Ngicela ukuphendula ubala umbuzo owodwa. Benenzani? Ngeke ngayizwa. Awusasizulu. Bekumele ngenze njani? Benenzani? Nginqabe ingane yabantu nginikhe. Bekumele unqabe. Nginqabe? Obuvele ufuna vele. Bengilifuna. Bengilifuna, bengilihalela futhi la khekhe bengilihalela. My boy uzokunikela endlini. Eh, Why wena? bekumele nginele kuphi? Why wena unikele endlini? Bekumele nginele kuphi? Bekumele ulande endlini yakho. Ayi. Mhm. I yabo i right kusuke yona ingiya izomnika endlini ikhekhe. Endlini yakho. Mina Mina ngithi ngoba enjoyile. Okay, mina-ke ngoba ngifika-ke endlini yakho-ke unukhiyile, bekumele ngicabangeni mina. Hawu, bekumele ngenze njani? Bekumele ngicabangeni. Bekumele ngilike kanjani? Ufuna ungiphazamisa ngidla? Bengizophazamisa ni? Eh, Bengizophazamisa kanjani? ngiyadla ikhekhe nje. Kahle mina bese ngizohlalani lapha endleleni. Awu ngeke mfethu uzongiphazamisa. Bengibalekela lapha bengaboni ukuthi ngibekubeke bengaboni ukuthi ngiyayika It's mfethu. fine. It's fine. Yes. Hawu, It's fine. Uphinde la. uyanginika uyanginika ikhekhe. Uyanginika. Wawangicelani, wawangicelani, Awunginiki. wawangicelani. Hawu. Cha vele limnandi leli yangane limnandi lutho lokubeka la endlini yakho. Wanje awusuqedile. Limnandi kusalana. Awusuqedile. Eh, mina njani? Ho. Eh, phela. Ohlezi wa-order la rice yezo. Ohlezi wa-order la. Uyawadayisa namakhekhe? Ngiphinde ngikuphe. Uyawadayisa? Bayawadayisa mfethu. Wena ulithenga kanye ngenyanga ikhekhe ulifakele efrijini yakho nakhona uqeda ngosuku. Ngiqeda ngosuku ngoba kusuke kukhona wena. Uma ungaze uze ulidle wena mina ikhekhe lami lihlala isikhathi eside. Leli lakho elivuthekayo. Alivuthekayo leya ngane ikhekhe. Oh, Limnandi phela. nje futhi. Phela lelana ngithi leli leli ngana-cream elami lithwele ne-cream. Ah. Lithwele lizofithiswa yini? Limnandi. Hayi. Lino-cream futhi. Kahle nje. Alifani nelakho. Futhi ngalokho. Alifani nelakho. Ngoba usuqedile ususuthi. Ngiyangane limnandi la khekhe. Pho yini uhambe wayothathela leya ntombazane leya? Ah, phela ngibeke Uzokudilivela ngibeke endlini. nqabe bese icela unginike ikhekhe endlini. Beke nqabe bese. Thina silanda endlini yayo thina. Oh, isho Wena ulethela endlini yakho. Customer first. Customer is always right. Thina siwona yini ama-customer awusithenga kuye? Angazi.